Ngiphinde futhi ngibuye sekuntambama nje. Ngithi mina awukho umuzi okumele uma ngabe kuzobulawa inkomo idutshulwe ngesibhamu. Ngisho ngabe kuthi idutshulwe emosheni noma idutshulwe esangweni noma ibanjwe yadutshulwaphi. Awukho umuzi uma ngabe ibala labo liyinsundu ngaphandle mawukuthi ibhunu lenza umsebenzi, mawukuthi amasulumane enza umsebenzi, mawukuthi indiya lenza umsebenzi, mawukuthi uma ukuthi lawo manto engibalele izinhlobo engibalayo ziyalenza usiko. Kodwa mangabe kuukuthi amaNdebele, amaXhosa, amaZulu, abeSuthu ngibabala bonke labantu ngoba mangabe sixhumana nabo ngokwencingo. Abanye isikakhulukazi siyathola incingo isintu siyafana ngokwendlela ukwenza kuhlukene ukuthi kuphela abanye basebenzisa imvu emsamo sina sisebenzisa imbuzi kodwa into emasizenza ziyafana. Ngithi ke mina awukho umuzi okumele kubulawa inkomo ngesibhamu bese kuthiwa leyo nkomo izothathwa izobulawa ekhaya kwenza umcimbi othile noma kamkhulu noma kukhunjulwa ubani noma ingane kade iphasile graduate ngoba kade ingane iphume emaphepheni mhlawumbe enye kade ifunde evarsity isibuye neziqu kumele izobonga lawo majazi noma ingeke izishuthe emsamo yabo ngoba umsebenzi lo wemfundo nani ingane ziyaziswa. Abantu ke bagcile kakhulu okhuleni bakhohle kwamasiko. Ngiyohleze ngilimele igama lokuthi ukukholwa kuhle. Ayikho into enhle njengokukholwa and futhi ukukholwa umuntu mangabe ezwa nokuthandaza ziningi izinto engabe ezingamhaqa ezimoya emibi. Inkinga yento ukukholwa ufikele kubantu abarong abamnyama abathatha belenze betuse bese bekhohlwa yini bekhohlwe into ebalekile usiko impilo lalo. Kuhle ukukholwa kodwa ungakhohlwa imvelaphi yakho. Mangabe ekhaya kini ukhule eshiswa impepho wena ungasafuni ishiswe thola umuzi wakho qala. Khula lapho kini ugana bese thola umuzi wakho bese uyawakha bese ke uyasho ukuthi kuleli ikhaya esengakhe kulona umuzi angisophinde ngishisa impepho hayi ebaleni loyihlo omkhulu ngoba lokho uyoletha inkinga zeingane ukuthi uzala amaphara uzala izingane engakwazi nokuthi ifocus empeleni thothi dawo utshwala ngisimo sakho olahla usiko. Ngisekuthenini ke la engikhona isibhamu sababulalo babamkhulu namhlanje impi ezayiliwa zamabhunu babamkhulu anqobo amabhunu anqobo omkhulu ngeyibhamu nkwela amathongo isibhamu noma isikhali abasifuna kusibona babamkhulu. Uzoba nebhadi uphatha isibhamu noma nibulala inkomo ngesibhamu kanti kuleli ikhaya sekhanje kwanje leminyaka mhlawumbe ngango-30 years kwakhunjulwa ikhehle elithile ofunela izophila kuleli ikhaya kubuya umzukulu othile okumele ezophila kuleli ikhaya okumele kuleli ikhaya afika benempilo enhle bese nina nibulala inkomo ngesibhamu bese kuba khona ingane engena ngesibaya nesibhamu esibayeni ngalenkathi sekufune ngabe kuhlala isibuziso umntwana okwenza kahle kufika umntwana ekhubazekile kufika umntwana engalungile kufika umntwana engasiyena inhlobo ekumele ngabe uba yiyona engaqondile mhlawumbe noma kuthiwa indoda engabe indoda yini sekuvele kwafika isiqalekiso ngesimo sokuthi bese kuze kwabhalwa kwalotshwa sekubuya umuntu ongasiyena exactly ngokokufana noma ngokokwenza ukuthi umuntu usiyakhubazeka nikhubaza ikhaya nabuyisa nabulala inkomo ngesibhamu nabuya nazogiya ngesibhamu esibayeni kanti la ekhaya bekukhunjulwa ngaleso sikhathi kwelamathongo bekuthethelela umuntu othile noma mhlawumbe bekungena umuntu wayehambe ngesikhathi lapho sekuyiminyaka ukuthi akhunjulwe ngalo lamathongo sekumele abuye ezophila ekhaya uma efika ekhaya kuphakanyiswa noma kupraiswa into ayihambe ngayibulawa amabhunu usefaka isiqalekiso ekhaya. Sekuba nezinto engalunganga ekhaya sekuba nonqingile ekhaya sekuba nabantu abangabaqondi kahle ekhaya umsamo usuyafa uyaphela sekubuya umuntu ongafanele kanti nina nibulala inkomo nayibulala ngesibhamu nithatha isibhamu nagiya ngasesibayeni kanti isibhamu sisonke nje ekhaya akumele kube yinto ehlezi yehla yenyuka ikhaya uma ngabe lakhile ligcina usiko. Akushiyo ukuthi zingabibikho ikhali mazibe khona zibe nendawo yokuhlonishwa zingaphathwa bume ayikho inkomo kumele ibulawe ngesikhali ekhaya ngoba lokho kuyowenza umkhokho omubi kuyokwenza ukuthi leyo nkomo ibe yiphathi kuyokwenza ukuthi abanini nithi niyababulala nokuthi niyabenzela umcimbi noma niyawugcina noma leyo ngane niyelangazela ukuthi iqede isikole
kube yizeleze kwelamathongo ngoba nina nibulale inkomo ngesibhamu. Isibhamu asihlangani nobabamkhulu nokwelamathongo. Ingakho ngisho ingane makwenzekile kwaphoqa umsebenzi isebenze ngaso noma yagcina isithenga, kumele siyobikwe emsamo lapha nakuthiwa sicela ukuthi sinazi ukuthi nawo umsebenzi osuhambe waqondana nengane isebenza ngesikhali. Sekwaba izagile eziphathwa esikhathini samanje. Cela ningayidayisi ingane idayise kubantu abangalunganga. Niyenze idayiswe ngisho abangani bayo. Niyenze ivukele izithe engalunganga ngoba siyazi ukuthi kunabanye bena abakhonzile lo mntwana. Kodwa uthola ukuthi bayisaba isibhamu basiyisitha kubona. Cela ingane niyivikele nichobozele izitha zayo ezaziyo nengazazi. Ingane ingathi qala inonyawo othi thenga isibhamu siyafa. Kanti ingane ayibikwanga isibhamu emsamo kuvele kwadinwa abantu abanjani abayephethe nabayifisela inhlahla. Ayikho inkomo kumele ibulawe ngesibhamu. Kuyingozi inkomo uma ngabe ibulawe ngesibhamu ibuye izodliwa ekhaya lo nkomo. Ngithi angikukhuze lo mgubo. Ngiyabonga ethuba.